Senik live. Kusho. Alo? Yeah, akaze ngisho kodwa. Aningithenga ngizosho. Nongikhatha nezo nini? Incwadi kaLevi chapter number 27 verse number 30. Seningashutha ke. Ngizathi nifunde ukuthi ningaveli nifake nina ku live kodwa kuyimina engitheni nganteni. Seningangena ke manje ku live. Let's go. Nokweshumi konke kwezwe okwembewu yezwe noma okwezithelo zemithi kungokuka Jehova kungcwele kuJehova. Somebody say amen. Phinda sisi aloni akubanga iphutha iloni phela verse come. Nokweshumi konke kwezwe Nokweshumi konke kwezwe okwembewu yezwe noma okwezithelo zemithi okwembewu yezwe noma okwezithelo zemithi kungokuka Jehova Jehova kungcwele kuJehova. Somebody say amen. IBhayibheli likhuluma nge-tithing here. Likhuluma ngokwe-order yabapristi. More especially ngokwendlu kaLevi. Siyazi ukuthi iBhayibheli lithi uNkulunkulu ube nezizwe eziwu-12 tribes ku-Israel. Kulezi zizwe eziwu-12 zonke ubekade uNkulunkulu ebeke a special blessing phezu kwabo. Kodwa ngicela ukuthatha lezi ezimbili. Isizwe sakaJuda. Isizwe sakaJuda uNkulunkulu uthe kusona ngaso intonga yobukhosi nokubusa angeke iphume endlini yakho. Mhla uJakobe sebusisa amadodana akhe mayise phambi kaJuda uveze naleyo part intonga yokubusa ayiphuma endlini yakho. Hence kuJuda kuphume ubukhosi eprofeta uJesu oyophuma endlini kaJuda ngoba uJesu ngokwe-tribe ngokuzalwa lokhu kwenyama uphuma esizweni sakaJuda. Ingakho uJesu bembiza nge-tribe of Judah. Amen. Now lesi sizwe esibuka la isizwe sakaLevi. Sona ke esizweni sakaLevi uNkulunkulu nkathi esabela zonke izizwe ezu-12. Kuthema sekufika esizweni sakaLevi. Wayesethi ke isizwe sakaLevi asikuba naso isabelo in a way that noma sebefika eKhanani isizwe sakaLevi asinikwanga iportion yesabelo sefa. Balithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu uLevi ngimehlukanisela mina. Wayesethi uLevi uyawukuba isabelo sakhe sikaLevi siyawukuba imina kusho yena uJehova. Wathi isabelo sakhe siyawukuba imina athi isabelo sakhe siyawukuba sendlini kaNkulunkulu. Emnikeze assignment uLevi ukuthi kuLevi kuyophuma ubupriesti. That's why we have amaLevi sinabapriest. Wathi kuyophuma esetha ipriesthood. Abantu abazobe bemisi altari be maintainer ukukhonzwa kukaNkulunkulu. Anike sonto enhloko. Kukhona beyihlalo, kukhona abamafa, kukhona bebenikeza ama portion athile omhlaba, benikezwa abanye this that. Benikwa abanye portion yengcebo, abanye benika amadodana kaJakobe benesibusiso. But mase kufika kumadodana kaLevi, wayesethi nina ke bafowethu ningakhathazeki. uLevi akanasabelo phakathi kwabafowabo. Wasethi ngokuba mina Jehova ngiyisabelo sakhe. Amen. So uLevi ngiyamehlukanisa phakathi kwenu. So uzoba irresponsibility yami ukuthi uphumelela kanjani mangasemsolo lokho. Athandazeke.
phakathi kendlini kaLevi wayisetha lento yobupriest njengoba sengishilo. Indlu yobupriest siyazi ukuthi endlini kaLevi kuthe uNkulunkulu esekhuluma noMoses. Wayisethi Moses ngithathele uAaron. uAaron uvela endlini kaLevi. Wathi ungicobele yena. Somebody say ungicobele yena. Khulumani phela. Angicobele yena. Umuntu oqala bazalana esibone kusetshenziswa kuthelwa ugcobo phezulu kwakhe kube uAaron. Aaron is the first man in the Bible ogcotshiwe. Igama le-anointing livele kakhulu enkathi kugcotshwa uAaron. uMoses unikwe instruction yokuthi ugcobe uAaron, hayi yedwa, umgcobe namadodana akhe. Ukuba ke babe responsible for inkonzo kaJehova. Somebody say amen. iBhayibheli lithi ke Moses wagcoba uAaron wamthela ngamafutha. Lithi iBhayibheli then after that wagcoba namadodana akhe. uAaron ke ubekade yena high priest, umpriest omkhulu. Then amadodana akhe engaba priest. Siyazi ukuthi kwi priesthood bebengalingani. Bekukhona ihigh priest. Ngisho nama garments nama vestments neingubo bebeyigqoka bengafani. Somebody say amen. So ihigh priest bekumpriest lo obekuyena obenelungelo lokuthi kanye ngonyaka ayongena endaweni engcwele in the holy of holies. Bekungangeni bonke abapriest in the holy of holies. Bekungena the only high priest. Umpriest omkhulu phela obekwazi ukungena endaweni engcwele la kukhona umphongolo kaNkuluNkulu khona. La kukhona ngokwe Old Testament la inkazimulo kaNkuluNkulu ibihlala khona. Bekufanele kugcotshwe umpriest omkhulu. Lo muntu ubethathwa nje ihigh priest ibikwi high ibingena einqumweni eziphezulu zezwe. Umpriest omkhulu by that time bingaka introducewa lento yaba prophet somewhere da. But kuqala ipriesthood bekaziwa ukuthi lo muntu uyivoice kaNkuluNkulu. Noma kukhona into esifuna ukuyiswa kuNkuluNkulu kufanele futhi sinikeze lo muntu ayosingenela endaweni engcwele asikhulumele kuNkuluNkulu. Abuye nama message avela enkosini naNkuluNkulu. Ibandla belisuke lingaphandle lidumisa. Amen. Lilinde umpriest omkhulu azaphume. Message that says the Lord. Are you all here? Now ke ipriesthood ke ingena ngendlu kaLevi. Indlu kaLevi bathandekayo amanye amadodana kaJakobe. Ibona ke laba athe uNkulunkulu bahlukanisela inkonzo. Ubahlukanisela ukuba benze isiqiniseko sokuthi there is order ekumkhonze. No, before that one isizwe siyamkhonza uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyithatha serious lento ukuthi akhonzo. Amen. In a way that uNkulunkulu kukhona ngisho isizwe ezweni zonke anqabile ukuthi sibe neportion yefa phakathi kwabanye. Wathi no, nina ningokweshumi kwami ezweni. Bazothi bonke abanye beservice abantu, nina nizobuya nizokhonza icebo lami. Ngoba uthi uNkulunkulu bengaba nomhlaba omuhle, babe nombuso strong, kodwa bengenawo uNkulunkulu ophilayo, bengafa nomhlaba wabo nombuso wabo. Fanele kube khona abantu shalandaza abazoma phambi kukaNkulunkulu ngenxa yesizwe. Hallelujah. Wayesethi ngizosetha iorder. Wena Levi, ngoba amadodana bebusiswa. Wena Levi, ngicela ungalindeli lutho. Ungathi abekho fair.
Ngicela wena ungalindeli lutho. Ingakho noJoshua mase aba izwe wayazi kahle lo nto. Wayethi wena lefu ngicela ungalindeli portion. Wena uyisabelo sami. Ngiyakukhetha ngikwahlukanisela mina uzokhonza endlini kaNkulunkulu. Amen. Hence onke amaLevi asendlini kaNkulunkulu. Bonke abapriest basendlini kaNkulunkulu. Sonke isizwe sikaLevi, isizwe lesebasaziwa ngepriesthood. Abantu laba bakaziwa ngobupriest benza ukuba umhlaba ulikhonze igama lenkosi. Malibonge igama lika Jesu. That is number 1. Number 2, bathandekayo engifuna sikubukeni before sithatha lesifisha noba siyapha. Okwesibili, uma uJesu efika, okokuqala uJesu angakwenzanga. uJesu akalwanga nenkonzo yobupriest. Kodwa into ayenzile yile. Ungene yena njengompriest omkhulu. Shoot into ayenzile uthatha uAaron ngokweBhayibheli esidala angithi bazalwane. Uthatha inkonzo kaAaron. Why said, hey Aaron, bewuthi uma uyongena wena endaweni engcwele ngcwele, fanele ungene ngegazi leimbuzi. Ngisasontweni kodwa bazalwane. Khalandoza. Fanele ungene ngegazi leimbuzi, fanele ungene ngegazi leinkukhu, fanele ungene ngegazi lamathole. But sibonile ukuthi ufuka ungene ngegazi lamathole naleimbuzi, kube ukulalisa nje isono, abantu baphinde futhi baphinde lezonweni zabo. Shuthi igazi leimbuzi negazi leinkunzi la testwa labona kathi alinawo amandla okuthethelela izono ngokupheleleyo. Wayesethi uJesu ngizokwenza nje nathi, ngizongena njengompriest omkhulu. Kodwa kuzongena mina, ngingena ngegazi lami. Ngingena endaweni engcwele ngcwele. Ngizongena kube kanye. Mase wonke umuntu ongamukelayo izono zakhe ithethelele ngokuphelele. uJesu akayibulalanga inkonzo yobupriest, kodwa waphenduka yena oqobo lwakhe umpriest omkhulu. Amen. Kuthi angimemeze ngamemeze. Inkonzo yobupriest khulumanise khona. Jesu akayiqedanga. Kodwa wathatha iposition yokuba umpriest omkhulu. Somebody say amen. By the way, engeneni kaJesu kanye bazalwane bami, lithi iBhayibheli kwadabuka isihenqo sethempeli nisayike enkonzweni bazalwane. Kwadabuka isihenqo sethempeli. Umbhalo wamaHebheru uma isichaza uthi isihenqo sethempeli uthi nyama yakhe. Nikhona nibazalwane? Ngoba sivulela indlela yokuthi manje sesingakwazi ukuyongena in the holy of what of holy. Somebody say amen. Okunye sokubona ngephasika oba angizile khona. Okunye sokubona ngephasika. So that is very important, church. Now, inkonzo yamaLevi ke uNkulunkulu uthema isekhipha izabelo. Wayise bekufanele ukuthi uNkulunkulu kathi bonke izizwe ezu12 zithola izabelo zazo. Wayesethi uLevi isabelo sakhe siyokuba sendlini kaNkulunkulu. Bese kufanele kube khona uhlelo kuNkulunkulu alidesignayo lokuthi uLevi isabelo sakhe siyofika njani. Wayesebhala lento enifunda. Wayesethi ke zonke izithelo awufunda utheni konke okweshumi kwe nokweshumi konke kwezwe. Yes. Okwembewu yezwe noma okwezithelo zemithi. Yes. Kungokuka Jehova, kungcwele kuJehova. Somebody say amen. Uthena ke lezi zizwe ezu11 eseyinikeze ama portion azo. Wayesethi nayi into esoyenza ngayo. Ngoba kunoLevi la, ningakhohlwa. KunoLevi engithe engikade ne right naye ehlomuka njengabanye ukuthola ifa. Wathi wena ngicela ungangeni emafeni abafowenu. Wena uzoba mina ngizoba yifa lakho. Wayisenza nje na uNkulunkulu. Wayise instructor zonke izizwe ezu12. Wathi hambani madoda niyodla umhlaba, hambani niyothatha izimboni nezimayini. Wathi hambani niyodla amafarm namaplaza.
hambani niyongena kuma companies, hambani niyokwenza ukuthi, hambani nenza ukuthi, hambani niyokwenza. Uyabona nje la ukhona unikezwe isabelo leso sinikezwe uNkulunkulu. Anikhe esontweni yazi. Ngithi la ukhona isabelo sinikezwe ubani bathandekayo? Yeah. Awusizwanga education. Iportion. Hambani niyokwenza ukuthi. Hambani niyokwenza ukuthi. Hambani kwenza ukuthi. Hambani niyokwenza ukuthi. Wayisethu uNkulunkulu ke lalelani ke. Into esizoyenza nansi. Konke okweshumi 10%. Igama tithe lisho ukuthi 10th. Wonke 10% wesivuno sakho. Wayisethi esika Jehova akashonke samaLevi. Amen. Funda. Hlala phansi thatha imic uhlale phansi sisi wamfunda ngathi uzofunda njalo sisi. Sesiyathandazana sesontweni right kodwa. Nokweshumi konke kwezwe. Yes, come on. Okwembewu yezwe noma okwezithelo zemithi. Kungokuka Jehova, kungcwele kuJehova. Somebody say amen. Akasho this time bazalwane uthi okuka okwabaLevi okwabapriest no uthi okuka Jehova. Futhi uyena obanikeze isabelo. Uyena futhi obanikeze obanikeze ifa. Usethi ke u10% wefaleni owami. Futhi ngiyaphuma nginikezwe uNkulunkulu. Ngisebenze mangithola income u10% okaNkulunkulu. Othi futhi mayiseqhubeka ungcwele. Amen baba. Hey. Unjani? Ngithuleleni manje unjani? Uma kuthiwa into ingcwele akusho ukuthi iyacwebezela nje kuphela. Kodwa makuthiwa ingcwele into kusho ukuthi that thing is set apart for God. Uma sikhuluma ngento engcwele sikhuluma ngento ehlukaniselwe uNkulunkulu. Ayanike esontweni khona kodwa kozweni. Set apart for God. Set apart for God. Kusho ukuthi that portion is mine. Wayisethi uNkulunkulu ke le portion le eyami. So uthi ke ingcwele. Oh, now I know. Now I know. Manje sengiyazi why devil is fighting tithe akalwi nemali. Kahle kahle stress akusiyona imali. Kodwa ulwa neholiness. Ngoba isitha silwa na yonke into engcwele in the house of the Lord. Ngoba uma into ihlukanisela uNkulunkulu lithi iBhayibheli that thing is holy. Amen. Angiyeke kanje angibuye ngale. Mhla kwathiwa siyeke nje kweshumi sikani imali manje bazalwane. Akusezoba imali okushumi khulekani. Ngeke kusaba impahla ngeke kusaba noma isithelo yekani. Khulekani bazalwane. Ngisho ngathiwa ke from today sokuba ile box. Twanje le box sihlukanisela uNkulunkulu le carton. Yabona ke umuntu oyinakile. Mike yashintsha ifocus wathiwa le carton isingcwele. Isithi asiyozama ngayo yonke indlela siphuma kanjani la carton kule yandlu. Akekho umuntu obenaka le carton abanye abazi ukuthi khonani thina esaziyo nje. Abanye abazi ukuthi khonani lana akasayihluphe omunye ugcina ukufunda nje umbhalo wathi okay akasakhathazeke but the day kuthiwa le box ingcwele I'm telling you the enemy izokhanda ama strategies sithola njani ibox ngoba usathana akalwi nemali Hey mongcwele. Hey mongcwele. ulwa na yonke into ehlukanisela uNkulunkulu. Nkosi yami. Nkosi yami. Hence ungezwa yonke imisindo outside ekhuluma ngendaba yemali kodwa uma sekuziwa kokweshumi kukhuluma nongakwazi ukukhuluma ngoba isitha sizama ngayo yonke indlela. Take that thing away from the church. Why? It is simply because it is holy. Hey. Sengizothandaza ngathi seningizwile. Una
uNebukadnezar ayina sense le nto ayenzile. Wena nje for you wazothi lo baba shoot nesikhathi sokudlala. uNebukadnezar mhla eyothumba abantwana bakaIsrael for the first time. Because no uJuda. Ngoba kwanile abantu ngokuthunjwa kwabo. Yeah, inkosi yaseSyria yathumba uIsrael. There's the 10 tribes. Inkosi yaseBabylon. EBabylon kwakukhona amaJuda kuphela. 2 tribes. Isizwe sikaJuda noBenjamin. Ilawo abantu ababengena beforma isizwe sikaJuda. Bambaka. Uma uNebukadnezar eyothumba abantwana amaJuda. Lithi iBhayibheli wathatha the royal abantwana basebukhosini yayifaka phakathi uDaniel nobani. Le nto yenziwa strategically. Akufanele kuthiwa sambe uzani la nonke. Hayi lutho. Uzalawana ubani wena uDaniel wena lutho kwa strategize wona. Kwathi waqala siqaleni ngobukhosi qala sidle ilegacy yasebukhosini sibamba amakhosi kanye namadodana abo nabantu bonke abazali ebukhosini. Kwafaka uDaniel noShadrach. Those guys bebekade bezali ebukhosini. You don't want to believe it. Go to Daniel chapter 1 ulibona nca. Lithi wathi ulo ubani inkosi uNebukadnezar yathi hamba ungilandela bonke abafana abahlakaniphile abazalwe ebukhosini abanamandla okuseva endlini yenkosi. Kwase kuqhanywa noDaniel. Yabo. Futhi waqala wafuna ukunyakazisa ithrone. Number 2, mayibuya okwesibili kube nama devotion noma amalokhuzana amathathu. Mayibuya kwesibili wabuya wazothatha abantu abakhandi bensimbi nabantu abakhiqiza umnotho together with nabapriest. Kwathathwa ipriesthood oba wayesefuna ukuvala waqala washaya iauthority ipower ikingship wabuya wazocisha ialtar wazocisha ukuseva kaNkuluNkulu wazocisha neeconomy bahamba bobo wathatha ipriesthood wabuya uzolanda nabakhandi balokhuzana bomnotho ngoba efuna ukulenza izwe libe poor lingabi namandla lingabi nestrength. Mayisebuya kwesithathu anti niyazi mesebuya kwesithathu wabuya wadiliza ithempeli angithi bazalwane. Yeah, ithempeli dilizwa ngasekugcineni. Uma efika ethempelini 9:2 sana wadiliza ithempeli kodwa khona into wathi akafuni ukuthi ithempeli liwele phekwazo. Lithi wakhipha zonke izitsha ezayikhonza endlini kaNkuluNkulu zesilver nezegolide anikho wahamba nazo eBabylon wayifaka ethempelini kaNkuluNkulu wakhe. How Nebukadnezar awufuna abantu ufuna nezitsheni zasesontweni uthi that thing is holy. Amen. Ufunani bophesenti bamnikela ufunani kulento uthi uthathelwana bophesenti ufunani kulesitsha sesidlo wenzani kulesa sitsha ngoba lento iseva abantu bazo ufunani kulesi wenzani kwebasket ufunani wathi hey yonke into mayingcwele mayiseke. The enemy does not target our basket, he's targeting holy things. Hamba nazo bambani iBhayibheli standards hamba nazo ifaka ethempelini loNkulunkulu bakhe. Nebukadnezar nakuvela lutho yiphi le nkosi le I think unkosi uDairo. It's not Darius no. Abamaningi phela amakhosi la. Naye le nkosi okwabhala uMenemene Tekel. Simthole. Sambe sencwadini kaDaniel. Ubani? Hayi. Hayi sorry ma akubanga wena. Ngoba inkosi uAshiverosh hayi ne record elihle ne. uBelshazar. Yes, King Belshazzar. Nangu umuntu engimfunayo. Yeah, inkosi uBelshazar. Thank you. Bukani kuBelshazar ukwenzakalani.
uBelshazar ngesikhathi sakhe sokubusa wasukelwa yinto. Wenza umcimbi omkhulu kwakuvele kaMababylonians kings abeyithanda lonto. Yabo? Davele sikenza umcimbi omkhulu. Ashivero wenze njalo ngento amkhumbula. Wakashanja umcimbi nje uthatha unyaka wacisha wavala unyaka wonke nje kuyifeast. So this man nayo yenza njalo uBelshazar. Wenza umcimbi. Lithi iBhayibheli. Waphuzwa. Wayisethi hayi sebula. Wathi hey amane ngilandela izitsha zendlu kaNkulunkulu. Kodwa uzosenzani? Wathi yazi ngifuna ukudakwa ngazo ke namhlanje ngifuna iwine ingene la itsheni. Ayisukane nathethe. Bukani basa lento ngendlela ebaluleke ngayo. Thina mhlambe esontweni hayi izitsha nje. Lapha ya bafuna ukuyiutilize. Because the enemy wants to take anything that is holy. What am I ngilandela izitsha zendlu kaNkulunkulu sengi right manje. Umcimbi uhamba kahle, wine igcwele igazi. Babuye bathi inkosi ithi ayisenze njalo. Wathi ningifakele iwine, ngifuna ukuphuza ngidakwe manje ngiphuza ngezitsha zikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli waphuza ngezitsha zikaNkulunkulu, waphuza. Akwathi abafuthe kwathi uNkulunkulu wethu isimanga. Waphuza uthe sedakiwe. Yabona esemanzi phe. Wathi uvula amehlo edakiwe. Wabona isandla sibhala odongweni. Angisho wabona isandla sibhala odongweni. Sabhala sathi mene tekela ifasi. Sandla kuphela. Wangabona umnikazi wesandla. Lithi iBhayibheli ehlele edakiwe iduma labadansa. Lo baba uhleli la uphethe isitsha. Kodwa ngithuleleni ngiyashumayela. Uphethe isitsha esingcwele. Uphethe isitsha sikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ethi uphuza ngaso wabona isandla sibhalile. Sathi mene tekela. Lithi iBhayibheli lento yamfrustrate. Lithi waphaphatheka. Baphela utshwala egazini. Waphila qha. Wathi madoda akithi ngicela ngibuzeleni ubani ongakwazi ukuchaza ukuthi ithini lento ebhalwe la. Ngibona isandla sibhalile uthini wambhala. Sonke ihlakaniphi nezanusi sathi siyafunda. Bathi hayi inkosi lutho. Hayi kunzima asikwazi ukufundisa into ebhalwe isandla. Kufanele bengakwazi ukuyifunda kanjani into ebhalwe isandla bengazani nomnikazi wesandla. Bangayifunda kanjani bengazani nomnikazi wesandla. Lithi iBhayibheli wabhala waqedisa ngifuna sithanda senjazi bani. Wabhala waqedisa lithi izwi lenkosi kwaze kwakhumbula enye elder. Enye ingwevu ekade ikhona. Daniel by that time was old. Wangaseyona umfana. Obisihlukahlukene. Kwathiwa hey wasekukhumbuze bhuti. Kwakukhona inkosi uNebukadnezar awonto uyayikhumbula athi umlando wamakhosi waseBhabhiloni ngiyawazi. Wathi leyo nkosi kwathunjwa abantu phela bakaJuda. Phakathi kwabantu abathunjwayo kukhona umuntu la onomoya ongesiwo walabo uNkulunkulu abafana nalabo. uDaniel wake naye wachazela inkosi eyayibusa iphupho lixakile. Wathi usekhona lo muntu embusweni kwathiwa hey lo muntu usekhona ula kulombuso. Wathi ngilandelani yena. Funa zochaza iphupho. Funa zochaza umbhalo. Wangena uDaniel ekuyathandaza. Uthi bantwana benkosi lento siyibambe ebusheni bethu sife nayo. Sibe relevant even to the next generations. Ngiyakhuleka ukuthi ube relevant even to the next generations. Ngaphuphi manje usiyakhula. Bamefika uDaniel. Wangena wathi mana njalo Nkosi. Ithini into? Wathi nginenkinga. Kwenze njani? Wathi ingxaki yami kunombhalo obhalwe lapha isandla. Nombhalo obhalwe odongweni angazi uthi. Wathi uDaniel Nkosi. Wathi mbo. Wathi ngenhlahla Nkosi umnikazi wesandla ngibona ngabona nje ngathi umnikazi wesandla ngiyamazi. Wasethi inkosi enkulu inkosi yami inkosi iphuthe elikhulu eyalenza embusweni wayo lokho yaqala ukuhlala esihlalweni. Ngithandaza ukuthi inkosi ingasenzele umusa abantwana bami.
kungathi ngesikhathi sethu sikhishwe lelo judgment kwathiwa iphutho kwalilenza emlandweni amakhosi angenile asithumba kodwa akayikho inkosi ekuyenza lento oyenzile iphutho lenzile emlandweni inkosi leli inkosi ithe isithokozile bekungena ngxaki uNkulunkulu bengakabulale lento ubuyenza kodwa yazi nibangani manje uthe usuthokozile wathumela uyakhumbula ubengeke uDaniel uyaprofeta wathumela wathi akuyolanda izitsha zikaNkulunkulu ophilayo engcwele waphuza ngazi iwayini wadakwa wayisethi ke lento ebhale lapha ithi izinsuku zakho zibaliwe umbuso wakho uthestiwe watholakala ulula so ke your days are numbered so ngithi ke inkosi ngokucacile uthi uNkulunkulu isikhathi sombuso wakho siphelile ngoba wena ngenxa yezitsha uyafa kwaphela iwayini entodweni when the enemy targets holy things let us not allow the enemy to touch holy things. Noma isizathi siphi. Hallelujah. Noma isiphi system ayisebenzisayo. Ngoba noNebuchadnezzar ikhona isystem owenza ngayo mhla yolanda izitsha. Nelesikhathi samanje ikhona isystem ethile ezokwenziwa ukuze kukhishwe izitsha engcwele. Never. Phakathi kwezinto ofanele ibandla lime ngenyawo zokuthukulo. Fanele lilwe nokuthi uSathana angadlaleli kokweshumi because church once the enemy touched tithe okwazi ukuthi the kingdom is falling. No, lento angiyikhulumeli abapriest ngoba uthe uNkulunkulu akasho ukuthi okweshumi okuyisabelo senu uthe yimina manje lento have nothing to do with umfundisi ngoba akazasho uNkulunkulu ukuthi ya imali yabazalwane eyisabelo senu uthe yimina ube benzokhuluma igama strong benzothi umfundisi akaphili ngemali yabazalwane. That's not true. Uphila ngoJehova. Mfundisi khona umuntu ongakwazi wathi omnye usiyamondla kanti hawu kamele likhulu kaka angaze ngilibone ngisho eBhayibhelini mina ngazi abafelokazi ababhaliwe eBhayibhelini uPaul ubhalile ngabo wathi abafelokazi abamelwe ukondliwa yibandla nezintandane ezimelwe ukondliwa yibandla akaze ngizothi umpriest omelwe ukondliwa. Do you know ukuthi abapriest ibona bondla abafelokazi nezintandane esontweni? Phela igama lokondla umuntu kusho ukuthi ukuyisenior ukuyi-parent level kuye. Ngondla ingane zami mos. Angithi ngoba ngidlala irole yokuba yi-parent. Ngeke i-leadership. Ngeke ibandla londla umfundisi. Kusho ukuthi ibandla phela malondla umfundisi mayondliwa ibandla. Kusho ukuthi ibandla liwumzali kumfundisi. There's nothing like that. Not even in the scripture. Tithe is not action isondlo. It's a principle. A system that touches God, by the way. Thina ngoba sisendlini kaNkulunkulu we monitor izinto ezithinta uNkulunkulu nezifanele nezinto okufanele zenziwe because i-Levites in a priesthood it monitor what is happening in the house of the Lord. But the reality of the story is bazalwane bami itithe ayondlo umfundisi. Umfundisi ondlo uNkulunkulu. Amen. Itithe isystem kaNkulunkulu ayidesign ukuze akwazi ukwenza into afuna ukuyenza kumfundisi. Ungathi nje labantu siyabondla nje babona beka njengoba ngimfonela ngalibamba ucingo ngiyamondla njalo umbona ethami yami le ethami yami
Wathi labantu abenza ilutho abafuni ukusebenza. Afuni ukusebenza. Sokusondla nendoda ingafuni ukusebenza. Sazobuza yini kanti ukusebenza? Ukusebenza kanti ukwenza lento eyenziwa wena. Wena uyijethe uyasebenza ngoba nakho umuntu ongenzi njengawe akasebenzi. La sebenza khona nama departments la abantu abenza into efanayo. Kuno admin clerk abantu bahlala nje phambi kwecomputer kuphela abenze enye into. Abanye bamba shaya ipiki lapha. Abanye basengadi. Manje uyazi ukuthi umuntu osebenzayo lo wenza lento eyenziwa uyena. Sebenza. Tithe akusona isondlo. Mungenisa itithe wenzizwe. Amen. Mungenisa itithe wenza ini? Khuluma phela. Mungenisa itithe wenza ini? Full stop. Gcina lapha. Lithi iBhayibheli kungoka Jehova futhi kungcwele. Tithe is not just a church thing, it's a spiritual act. Isenzo sikamoya. Itithe bayifaka ndawonye nezinto ezifana nokuthandaza, uzila ukudla, ukunikela nokungenisa kweshumi. Icategory eyodwa lezo zinto. Ngoba izinto zonke ezispiritual. Ukuba kukho spiritual ngiyakutshela izwa ngami ngabe sonke siya tithe. Yazi ini singatithe sonke ngoba ispiritual lento inempi. Ngabe sonke ngabe kutithe ngisho no. Ngabe ukhunjuzwa nabantu naku ngaso. Ngoba once into ya spiritual okwazi ukuthi leyo nto inamandla okushintsha okwazi ukucontrola amazulu iphinde control nomhlaba. Amen. So the enemy will fight that thing. Hence David fights prayer. Ungakhuluma kusukela manje kuze koshona ilanga. Khuluma nabantu. Mase ngithi mana kancane uthandaza. Athi awungeke ukuthi manje bengisazoba busy khona ngisaqova. How? Nganathi ukhuluma the whole day. Phela ukuthandaza there's nothing different. Lokhu ukukhuluma kathi ukukhuluma ubuzokuyeka kumuntu uma ukhuluma uNkulunkulu. Hayi baba. Oh. Qala impi ukuthi hayi mana ke la be socialize manje sesiya spiritualize ake. Into misi spiritual qala impi. Manje sibona ufaka emphasis entweni ezi spiritual. We are trying to ufundise how to overcome. Malibonge igama lenkosi. So tithe is not a bazalwane bami ngizo itithe akusiyona amaqiniso ngetithe akusiyona isondlo. Isenzo sokwenza izwi likaNkulunkulu. Itithe bathanda kayi honor and worship. Ngathi ezakhe lidumisa uNkulunkulu ngolibo lwakho. Lempahla yakho. Honor and worship. So masuka tithe asondli umuntu la. Siya honorisha, we worship the Lord. Nithuleleni. Futhi itithe ayiqhamukanga kuba priest, iqhamuke noNkulunkulu. Akusumqondo womuntu. Oh, somebody say amen. Last, tithe is not an Old Testament thing. By the way, ngishabe to Old Testament thing. Uma ingcwele engasho ukuthi akungabe kusaqhutshekwa na ngabe siyaqhubeka na ngoba iOld Testament neNew Testament is the same Bible. It's not something to argue about. The Testament elidala zingakanani into esizenzayo namanje ikhona iTestament elidala. iTestament elidala kwathi ungabulala ungaphingi ungebi. Kwakushiwo kwiTestament elidala ngithi imiyalelo elishumi ungabulala ungaphingi ungebi. Seniyabulala manje ngoba sokuNew Testament? Siyaphinga manje? Khona izinto esi-apply uNkulunkulu ayikhulumayo wayi-maintaina. Hence uJesu mayifika uthe angizange ukuchitha umthetho nabaprofeti. Wathi ngizelo i-fulfillment. Leli gama lokugcwalisa akasho kwaku-half. Wayishe I'm here to fulfill it. Ukuthi abaprofeti bathi le nto ababeyisho nansi. Amen baba. Amen. Yo. Amen. Wathi uzogcwalisa. Sizogcwalisa kanje. Sizogcwalisa. Wayingasho uhalf. Wathi le nto ababeyikhulumile abaprofeti nento ababeyikhulumile umthetho nayi. Le yamvuka kufanele ihlatshwe ukuze iyongena ngegazi layo. Wathi lalela yekani izimvu le yamvana nayi.
Njoba uthi umthetho ungabulali ungaphiki ungebi thanda umakhelwane njoba uyithanda wena njalo mina ngiyahlanganisa ndawonye ngithi thanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho nangayingqondo yakho yonke nangamandla akho onke nangomphefumulo wakho onke musuqeda ukuthanda umakhelwane njoba uyithanda wena wathi lo myalo wonke u10 uhlanganisa umyalo nowodwa uthando. Ujesu akazalwe nelo wenza ifulfillment yakhe. Iyiphi le law uPaul akhulume kangaka ngaye ichitha yiphi? Abantu abaningi badidwa uPaul athi umthetho njalo njalo awule kuzalo uphele abazi ukuthi wayi-addressa ini. Athi amaJuda awukholwa awuphendukile one uma ungeyena umJuda akekho umuntu ongakholwa engesiyena umHebheru. 2 athi uPaul no bafowethu asikholwa ngomthetho nangelaw sikholwa ngomusa. Bathi laba uma ungasokile usoko ngokobuzwe bethu futhi lapho ngisho ungakholwa uziginqe phansi angeke kube nawo umoya engcwele ngeke uze usindiswe ngeke uphenduke ube addressa i-circumcision ne-culture yama-Jews eyithatha ezoyifaka evangelini. Wayengalwi nezinto ezimisa uNkulunkulu ngezwi. Wayiqeda lento ye-tribalism njengokuthi nje sathi thina nje amaZulu hayi mungalekhuzana mungeyena nje lokhuzana ubona lento seniyenza ivangeli selifuna ukuba umZulu manje ubona hawo nali ivangeli sengelamaZulu kuphela sesifuna uaccommodate iculture yethu emazulwini ubona hayi bafuthi ayilona izwi lento isizulu manje wayigumula lonto hayi hlukanisana isizulu nevangeli nayinto wayi-addressa wayi-address ngakho mawumuze ekhuluma nencwadi yamaGalathiya ukhuluma ngazi ukuthi ulwa nomthetho wayingalwi nayo yonke i10 commandments. Wayelwa nalabo abantu ababema ngoba iJudaism nje ayisuka mongesiyona nje mongesimjuda forget. Futhi ithi bonke abantu abangayibona uhlanga lamaHebheru lakwaIsrael labo bantu bangcolile. That's why wayekoshumayela kwaCornelius babuya bamchallenge. Same time uPetro. Wathi fika nje wathiwa Petro uphuma apha. Wathi kade ngiyokhonza kaKheneli wathi but mana lapho usungaqala uzosondela la usulahlekile usushumayeza abezizwe ngoba bebazi ukuthi ivangeli ishunyela la kuphela kanti uJesu uthe hambana ezwe lonke. Nayinto ayicorrect wayingacorrect zonke izinto ezabelokho. Tithe is the biblical principle. Ngizonibonisana next week ngoba ngeke ngisakwazi ukuqhubeka manje because of my time. Ngizonibonisana next week ukuthi i-priesthood okay elinye into engelo liqiniso ukuthi i-tithe i-Old Testament mawuzosebenzisa igama le-Old Testament kuzofanele uqale from Moses ngoba i-testament umthetho mawuzothi no not Old Testament muthi tithe i-law muthi tithe i-law shothi uqondile i-tithe iqale from Moses time ngoba umthetho wanikwa kuMose iBhayibheli lisho njalo angithi kanti i-tithe indala ukunelo i-tithe la ivele khona for the first time ivele kuAbrahama noMelchizedek. Amen. Nawo abantu oqala umuntu oqala wakhipha kweshumi uAbrahama nqa eBhayibhelini nqa ilo yengakabi khona. Mana ke konke ngifuna umkhombisa uMelchizedek kumathe hey ngisuke ngahijack kwale bengifuna siyenze umthandazo womoya ngcwele befula kuzo babani uMelchizedek uyilento ekuthiwa iChrist type. uMelchizedek wakumpristi lo lithi iBhayibheli wayengena baba engena mama. Ngicela ufundele amaHebrew 7. Ndani mina ngijaya kakhulu udlula nina njalo ngisayiThekwini nobe seniyo phumula. Nothi bengisuka ngithi ngicela wonke imoto laphandle ngilandele ngiyeThekwini khona manje. Hambe nikhala indlela yonke. Kodwa inkosi yami yes amen. It convoy. Funda ngengane kaJesu. Ngokuba uMelchizedek lo Uverse 1 lo angithi? Yes come. Ngokuba uMelchizedek lo inkosi yaseSalema. uMelchizedek lo okhunywa ngaye la inkosi yakuphi bathandakayo yaseSalema khulumani phela inkosi yakuphi? yaseSalema. Yes uMelchizedek
inkosi yase Salem. Yes. Umpristi kaNkuluNkulu ophezulu konke. Number 1, uMelchizedek lokhunywa ngaye umpristi kaNkuluNkulu ophezulu konke. Melchizedek inkosi yase Salem. Ngicela ukunikezana igama la. ISalem, don't worry. Ngisho ngathi nje inkosi yase Jerusalem. Alright. uSalem means peace. Amen. A prince of peace, a king of peace. Ingakho ithi uMelchizedek uChrist type. Inkosi yase Salem. Zwana ke umpristi yeah. Owahlangabeza uAbrahama mhla ebuya ekubulaleni amakhosi wambusisa. Lithi iBhayibheli lenkosi yompristi omkhulu. Lithi wahlangana noAbrahama kade eyobulala amakhosi awu7 enkathi kuyolanda uLothi kade ethunjiwe. Lithi mayibuya uAbrahama esebuya nempango kade ebulala amakhosi. Lithi waqhum kwahlangana naye umpristi from nowhere. Uzozwa iBhayibheli lizothi priest from nowhere boom wahlangana nompriest. Lithi iBhayibheli uAbrahama ehlangana naloya mpriest uyena umpriest owambusisa ngizombona ngasikhathi esembusisa. Lithi wambusisa hey bafowethu uAbrahama ubeke kwisilinga. Abraham ubeke kwisilinga bekuyena umprofeti omkhulu by that time. Uyena obebusisa abantu. Kodwa mhla ehlangana noMelchizedek lithi iBhayibheli wakhipha before akhipha kweshumi uMelchizedek wahlangana noMelchizedek lithi iBhayibheli uyena uMelchizedek wabusisa uAbraham. Lento ithi shuthi mkhulu kunoAbraham. Ayanike sonto wena. uAbraham ngaleso sikhathi bekuyena umprofeti obemkhulu. Akekho umuntu obemkhulu kunoAbraham by that time and namanje we are still struggling. Ukuthi singathola umuntu oyi-same level noAbraham futhi kubonakala ngathi there's no hope. Lithi iBhayibheli kodwa maqhabu kuMelchizedek Abraham uyena wakhuluma isibusiso phezu kaAbraham. Funda ke. Ngifuna uyibone iphuma le. Yes ka. uAbrahama wamabela okweshumi kukho konke yena ogama lakhe lithi kuqala ukuhunyusha kwalo inkosi yokulunga. Mana uAbraham lithi iBhayibheli umehlangana noMelchizedek lithi iBhayibheli wakhipha u10% wakho konke akutholile emvini yakhe 10%. Lokuzana 10%, lokuzana yakho 10%, emalini wayithola 10%, wanikeza uMelchizedek, a high priest. Lithi ke la funda khona lo Melchizedek umechazwa futhi thowe inkosi yokulunga. Shothi uMelchizedek maku Christ type sengivala lapha futhi. uMelchizedek wayimela uKristu. Konta fanele siyinotice nje. Inkosi yokulunga la siyayibona nayi imukela itype. Ngisafuna usichecka njalo uthi okweshumi uqale ngoAaron, okweshumi uqale umthetho. Nangu uMelchizedek u receive it. Christ type umpriest ongena zwana ke uzwana uzogaza inkosi yokulunga Bese kuba yinkosi yaseSalema. Inkosi yaseSaleme okusho ukuthi Okungukuthi inkosi yokuthula. yes uyinkosi yokuthula khuluma Engenayise. wow uMelchizedek lo mpriest lo akodwa nithule esontweni manje lo mpriest niyamuzwa iBhayibheli thini lithi kanjani akanababa umuntu ongeke umtrace kwigenealogy ukuthi hayi umfana kabani loya akuyashibona kathi ngathi uKristu lo nikhona nibathanda kabi. Hey madoda ingakho uJesu uthe umuntu lezikhatha uthe uJesu eshumayeza abaFarisi nabaJuda wathi nikhuluma ngoAbrahama wathi uAbrahama angakabibikho mina ngangikhona uthi uAbrahama wabona usuku lwami waluthokozela. Sake sahlangana noAbrahama bathi hey usuganga ngathi wena awukabe neminyaka u46 uAbrahama mazelaphi wathi before Abraham I was wangibona wajabula. Who is this Melchizedek? Who is this Melchizedek? Ongena baba. Come. Engenayise, engenanina. Akana mama. Hey wahlana nompriest nje qum.
Kodwa abanye abantu babe ne-encounter man, yazi uzithi inkosi yenze okuhle man. Hey bafowethu, akakaze uthi futhi uqhamuka umuntu wasezulwini. Kuthiwa akanababa akanamama. Wathi membona uAbraham kwasho ukuthi ama-sense akhe. Wathi lo noma ngumpriest omkhulu, ngumprofeti omkhulu womhlaba kodwa mkhulu kunami lo. Wakhipha itithe. Ngoba itithe is an act of honor. I-act eshona ukuthi lo ugcotshwe uNkulunkulu, lo uvuswe uNkulunkulu, then you tithe. Come. Engenaluzalo. No genealogy, yes, come. Engenakuqala kwezinsuku nakuphela kokuphila. Akodwa nikhona nibathandeka. Kodwa ngime partner center elisonto ngithi qaleni waye khona uLizwi. Bese ngithi uLizwi waye kuNkulunkulu, uLizwi waye uNkulunkulu. Kodwa nikhona nibathandekayo. U-Alpha no-Omega. uMelkisedeki kuthiwa akanaso isiqalo nesiphetho. Uhlangana nalo mpriest Abraham. Then what tithe? Yes. Kepha efaniswe nendodana kaNkulunkulu. Nayo iBhayibheli ithi efaniswe nendodana kabani? Yes. Uhlala engumpristi njalo njalo. Uhlale ubani? Senithule manje. Uhlale ubani? Nini? Shuthi indaba yopriest ayiphelanga, uJesu akayiqedanga. Uhlale ubani? Njalo. Once one a priesthood kulo order, okwazi tithing ngeke ivalwe ke la. Ngoba tithing idesignwe ngenxa ye priesthood. Ayidesignela ngo-Aaron. It's a design, into edesignwe uNkulunkulu. It's a system that ever active magne priesthood. Makukhona ubupriest uNkulunkulu wenza sure ukuthi i-tithing uyifaka in place. Priesthood isekhona, i-tithing ngeke iphele. Yozikhishwa mhla kuthiwa kuphela ipriesthood. Manje lo mpriest lo ohlangana uMelkisedeki wafike, oh my goodness, uzolizwa iBhayibheli lithi uMelkisedeki wafike noma wayinga ningibavela. uMelkisedeki ubezomisa ubupriest obuzongena ngoJesu. Nikhona? Emisa ubupriest obungena ngoJesu. Ingakho uJesu mayifika emhlabeni wafika wawumpriest omkhulu. Ngokokuma kaMelkisedeki. Shuthi ke manje thina noma singasangeni egazini nasenyameni kumaJuda, noma singasangeni keAaron, kodwa sina sikhonethe ebupriestini obamiswa uNkulunkulu ngoMelkisedeki. Ngokokuma ngokwe-order kaMelkisedeki. I-order yamaJuzi ngasikhafula asinankinga nayo. I-order kaAaron ngathi masicingwa egazini kuthola kaDasville kwi-Aaron house. Umpostoli ubuya zobe memlanje mungangitrace angiveli kwi-Aaron house. So ubupriest ngokwe-order kaAaron bungichithile. Ngoba thina sasumnqumo wangaphandle wasendle. Sasiyigatsha lathisiwe lakhishwa. We were foreigners in relation to Israel. Sasingabezizwe makuthiwa qondaniswa noIsrael, singenayo into esifakayo. Uma kuthiwa isithembiso besingena ngoIsrael wenyama besingaphandle. uJesu mayingena wayizoconnecta ubupriest baphakade ebufaka ngaye njengompriest omkhulu, wafaka ngokokuma kukaMelkisedeki. Ingakho thina singabapriest ngokwe-order kaMelkisedeki, hayi kaAaron. Ingakho umthetho awusaffecti. Mawuthi tithe ilo siyabuka nje siqhawula sithi bye, vele asihambi ngelaw, asihambi ngegenealogy yamaJuda, sihamba ngobupriest ngokokuma kaMelkisedeki. uMelkisedeki wayibukela itithe, so ke ubupriest obuma ngoMelkisedeki nabo buyayivuma itithe. Qhubeke nayo. Imbuzi sayiyeka. Sangena ngegazi kaJesu. Inkomo sayiyeka. Sangena ngegazi kaJesu. Amajuba sawena. Sangena ngegazi kaJesu. Ini imshunqiso nayo yonke lento ebiyenziwa leyo sayiyeka. Sangena ngomkhuleko. Sayeka impepho nani sathandaza. Sayeka imbuzi nani senza ukuthi.
ithali saqhubeka nayo siqhubekana nayo iyona ke continuous indaba imiswe ubupriest kaMelchizedek ngoba uAaron ubezomchitha uJesu bengeke uJesu abizwe ngompriest omkhulu ngokukuma kaAaron bengeke ngoba uJesu akaqhamuka kwaLevi uJesu uphuma endlini kaJuda so ubengeke athi uJesu sinompriest omkhulu ngokokuma uJesu bengaba inkosi kodwa bengeke abe umpriest yabo aningizwe niphuma esontweni ngisho ukuthi ngeke kwegazi nangokwegenealogy nangokozalo uJesu bequalify ukuba inkosi kuphela hayi kuba umpriest ngoba ubupriest ubukhosi bukaJuda ubupriest bukaLevi manje uJesu uvele ngegazi lamaJuda so ngokwendlu uJesu bengaqualify ukuba umpriest ubequalify ukuba inkosi manje ke uJesu bengeke kulunga abe inkosi kuphela ngoba ubezokhipha ama judgment asibuse kodwa engahlangulile bekufanele ayahlangula ayokhipha igazi lakhe lokusithenga ukuthi isizwe azosibusa kube isizwe esithengwe uye manje bekufanele aqala abe umpriest before athathe ubukhosi aqala ayokwenza ipriesthood kodwa akakwazi ukuthi nakuyongena endaweni engcwele ngcwele uma engeyena umpriest omkhulu manje bekufanele kuvuka uMelchizedek ozoshintsha iline yopriest ayikhiphe kuAaron ukuze uJesu angene njengoba uJesu engena nje ungena njengoMelchizedek njengompriest omkhulu ingakho thina singena ebupriestini sidlulile kuAaron singena ngokokuma kaMelchizedek ngoba uJesu noma wayomjuda kodwa waba inkosi waba umpriest hayi ngegazi hayi ngoAaron hayi ngoLevi ngenxa yokuma kaMelchizedek. That's why the ubupriest bakhe buphakade nathi we are priest ingakho iBhayibheli thina siubupriest bobukhosi nithulele lithi we are royal priesthood asibone high priest. I'm not a high priest, I am a priest because the high priest is Christ Jesus. At least the Bible we are high priest. Why no? We are priest. There is a high priest, Jesus himself. Mubuza uthi umpriest ngani ngokokuma ngokwe-order kaMelchizedek. Ikhona nibathandekayo. Ubani uMelchizedek uChrist. So uChrist wayo bathi abantu akashongo lutho uJesu ngokweshumi. Bye. Jesu akasashela lutho ngokweshumi. Bathi abanye abapostoli abashongo lutho ngokweshumi. Le ncwadi esifunda la incwadi abakholelwayo abanye kuhlukene ukucabanga ama scholars anama opinions angafani awu2 kodwa ke thina ukuthi ubani waphatha ipeni wabhala akusenze lutho thina sifunda sithanda kakhulu into ebhaliwe yabona incwadi kaPetro asidumisa uPetro sibhala sithatha lento ayisho umoya ongcwele ngayo but nansi akungisho ngisho lo khulumela theology so there is an argument encwadini yamaHebrew amanye ama scholars incwadi yamaHebrew yabhala uPaul. Then if you read the style you see there's too much of Paul. But there are some areas who wafunda ubona ngathi I know there's a style of Peter. Base bethi I know incwadi yamaHebrew is a collection of apostles. Omunye wathatha portion ethini, omunye wathatha portion ethini. Unamanye ama chapters abhala uPaul, amanye ama chapters abhala uJames, amanye ama chapters abhala uPaul bani. It's believed but into ecatshangwa abantu le. Into engafani ikhathaze njengosuku la Christmas. Uthi mhla 25 nomhla ka30 into engana worry nje yakho. Ngoba into enkulu ukuthi uChristmas uba khona. Bamba. So there's that too much of argument there. But akosikiyekeni ke lama argument. Akosibahlanza bawabili. Sithi right lot of Paul. Mabethi hayi akuyena uPaul sithi kulungile ukuthi uba wena. Ngithi mina abapostoli behlangana bawu4 kulungile. Abapostoli bawu4. Asibuyeni kwi context. Last funda khona. Asimuzwa lo bhala la. Mhlawumbe uPaul noma abapostoli abawu4. Asimuzwa elwa nayo tithing eyishaya. Kodwa simuzwa appreciate a verse into yenziwa uAbraham kuMelchizedek. Khona statement azosisho la. Qhubeka. Yes, qhubeka. Kodwa ngifuna umfundela sesiyavasha. Qondani ke ukuthi ungakanani yena owanikwa okweshumi ngempango nguAbrahama ukhokho. Bana uthi bambani ke mboneni ukuthi lo ungakanani.
uma wanikezwa ukhokho wethu Abraham wamnika okweshumi usuyambona hayi akalingani nabantu bonke. This man is great. UPaul beveza uKristu la njengompriest omkhulu eveza uKristu njengoMelkisedeki athi bonani uma wanika uAbraham akakwazi ke ukuba mkhulu kunoAbraham mkhulu shuthi kunoAbraham uma ukuthi wakhipha itithe uAbraham akuye kusho ukuthi lo muntu mkhulu inkhona yani bazalwane. Let me just put this warning for the sake of your help. Ingakho itithe awuyisi kuyicharity. Ungathi hayi mina hayi inkosi yami ngikhiphe kweshumi ngipha amampofu ngakho. Ngoba ucontradictor uphambana nama laws ezwe. uAbraham wabona ukuthi mkhulu lo. Ngoba itithe ayehli. Ingakho ngeke utithe kumngani wakho. Ngeke futhi utithe kumuntu oequal kuye. I would disorder all over. Abantu benaphasi tithe then expect miracles. Awu tithe nomuntu. Tithe nakho kweshumi kwami. Ayikhona nje ngithi angivele hamba othenga ukudla mfethu ngiyabona lambile. No, siza umuntu mayelambile umnikeze nje umfihla wami na imali hamba uyothenga ukudla umlekelele. Lokho lithi iBhayibheli umnikelo yokuphana. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyathokoziswa yiyo. Ungayiyeki inhle. Kodwa ungathathi kuyitithe uthi ngicela ngcono ba at least angithayithanga kodwa ngikwazile ukusiza abampofu. Hayi you are out of context. Umkhumbuzika nawe. Yabo? Sonje. Mkhulu manje mbona ukuthi umngakanani mawakhipha itithe again. Come. Nalabo bamadodana kaLevi abamukeliswa ubupristi banomyalo wokuthatha okweshumi kubantu ngokomthetho. Wow, kuthiwa ngokwelo bonke abantu ababezalwa endlini kaLevi banikezwa icommand yokuthi bathathe itithe from brothers. AbaLevi abapristi ningakhohlwa bebenikezwe iauthority ukuthi bathatha okweshumi kubafowabo Paul osho njalo. Yeah. Usethi ngani ngokomthetho? Kusho ukuthi ilaw uyavuma uPaul ukuthi ilaw ibivumela ama-Levites onke indlu kaAaron ukuba kuthathwe okweshumi kubazalwane ukuze kuye endlini kaNkulunkulu kusetshenziswa amaLevi of which abapriest. Angithi? Funda uqhubeka. Okungukuthi kubafowabo ingani baphume okhalweni lukaAbraham. Uthi ke into afuna ukuyicacisa labazalwane. Uthi amaLevi nabapristi uLevi nabo bonke labanye uzawuphela ukukhulu bukaKristu ngaMelkisedeki. Uthi even nalamaLevi athola iauthority later okuthatha okweshumi kubafowabo noma ke ebandleni. Uthi labo bantu labo baphuma la kuAbraham. Kusho ukuthi abantu abathole umkhelo wobupristi noma ioffice lobupristi obesithi thina manje yibona abantu abaqualify ukuthatha kweshumi. Uthi ke labo bantu nabo bazalwa uAbraham. Uyazi uthini? Uthi amaLevi mancane ukunoAbraham. uAbraham amkhulu kunamaLevi. Uyazi ufuna ukuvezana la? Ufuna ukuveza into eqabhasha. How much more uMelkisedeki? Uthi abapriest laba abathatha kweshumi enisibakhulu awubazalwa uAbraham la amasanzi kaAbraham la. Kusho ukuthi uAbraham amkhulu kunabapriest. Bathi bawu uthi bukani ngifuna nimbone ukuthi ubani lo Abraham athatha kuyo. Uthi abapriest beyini labo enithi nina hey okweshumi kwabapriest. Uthi bonke labo bapriest bancane kunoAbraham. uAbraham amkhulu kunabo. Sho ukuthi sanyuka istepisi. Abapriest bana ngokwesifundisi. Usathi ke bonani ke lo uAbraham laba abasubmita kuye. Utheme bona lo uAbraham wathatha kubo. Shuthi lo ula uAbraham ulapha amapriest balapha. Ilento evezwa leScripture. Qedela. Kepha yena ongabalwa ozalweni lwabo uthathile okweshumi kuAbrahama. Yebo uveza lonto ukuthi akabonakala uMelkisedeki kuyiline yamaLevi. Kodwa nange ezothatha itithe. Imuphi lo mpriest oqhamukayo manje? Ozothatha okweshumi kodwa akaveli kuyiLevites. Kuyiline yamaLevi akaveli. Kodwa nange sereceive okweshumi futhi ukuthatha kumuntu ophethe amaLevi. Shuthi mkhulu kunoAbraham. Kodwa futhi akekho kuyiline yamaLevi.
Shuthi lento is beyond law. uPaul uzama ukuveza la ukuthi lento yetithing ingaphezulu komthetho ngoba umthetho ubumisela amalevi kodwa bukani ke amalevi nawo akhona uthi kodwa uAbraham umthetho ungakabi khona amalevi befanele subject ngoba aphuma okhalweni kaAbraham uthi ke uAbraham lo amalevi aphuma okhalweni lwakhe uthe bona lo mpriest omkhulu wathayitha kuye kusho ukuthi tithing ayiveli kumalevi ayiveli kuyilo ivela kuMelchizedek our Christ iqhamuka ofisini eliphezulu nayi la iqhamuka khona ayiqhamuki kumalevi ayiqhamuki kuyilo ayiqhamuki kuMoses ayiqhamuki kuAaron ayiqhamuki kumadodana kaAaron noEliazar le iphuma phezulu kuMelchizedek amen wenu udla idatha thandaza ke mfowethu Wambusisa lowo onezithembiso. Kepha akunakuphikwa ukuthi bamba ke ba omncinyane ubusiswa ngomkhulu. khuluma onjani wenziwa kanjani Ubusiswa ngomkhulu. onjani omncinyane ubusiswa Ngomkhulu. lithi it is without contradiction ukuthi omncinyane ubusiswa omkhulu mase thini iBhayibheli Lapha ke abantu abafayo bamukeliswa okweshumi. Kepha lapho ngofakazelwa ukuthi uyaphila. yes Futhi kungathiwa noLevi owamukela okweshumi watheliswa okweshumi ngaye uAbraham. okay don't worry lithi ngaphandle kokushayisana kokuphikisana lithi omncinyane ubusiswa omkhulu ngikhona abazalwane Dobiye ngisiqedele omncinyane yabo le kaMelchizedek is making me like this omncinyane ubusiswa omkhulu uthina uthi ukuthi uAbraham enkathi esemphambi kaMelchizedek waba ngomncinyane wayengeke uMelchizedek abusise uAbraham kanti bayalingana futhi wayengeke uMelchizedek abusise uAbraham kanti uAbraham amkhulu kunaye and a shocking story here the same Melchizedek simbone thatha itithe mulandela ivesi la kusikhathi sesingishaya kakhulu mulandela ivesi uyabona makukhunywa ngoMelchizedek ukhunywa ngeChrist type lo yaMelchizedek ingakho kuthiwa thina ke mase upriest bethu buma ngokweorder kaMelchizedek uMelchizedek is Christ himself that's why twakanabo abakanamama into engithusayo bathi abanye uKristu akakhulumanga ngetithe ngithi mina yes wayengeka ukungakhulumi ngaye kwakhe anginankinga nakho kodwa uzobona khona la khuluma ngayo itithe angingakhulumi ngayo anginankinga nakho wayamukela uMelchizedek ngoba the same Melchizedek is Christ himself many people think that umpriest omkhulu lo kunywa ngawo uMelchizedek was someone else ngangabuza omunye athi uMelchizedek wayinga represent uChrist ubani lo yakhe iBhayibheli alinayo iChristian engaziwa idalwe inamehlo ngaphambili nangemuva isezweni siyadumisa ingelosi sinamagama uma lo umuntu engatraceki indawo who is Melchizedek hence uPaul ezomambulo ba uMelchizedek uqashela inqwaba abantu futhi bancane abantu abakhulume ngayo yihubo 100 and something elikhuluma ngoMelchizedek labuya ladlula indaba eningi ibingakhuluma ngalo ampriest ngoba ube confusion kubantu abaningi ngoba uKristu lo efihliwe uPaul othela irevelation lokuthi akonginibuyisele emuva uthi lo yamuntu obanikelwa kweshumi kuye kwakuKristu lo amen uMelchizedek unless uMelchizedek irevelation engaqhamuka izomphika ukuthi uKristu ngizozwa ke kodwa uma uthi revelation iyavuma ukuthi uMelchizedek uKristu mina ngivuma ke ukuthi asasingekho nesidingo ukuthi uJesu azakhulume ama sentence awu20 ngetithe ngoba wayamukela a first person in the Bible who received tithe uMelchizedek first person in the scripture before Aaron the next person Aaron first one Melchizedek Shuthi umuntu oqala owamukela itithe ngokwe scripture samaHebrew uKristu himself
There is no part of the scripture esebuya uKristu esikhansela. Wathi omunye akashongo lutho lokho ngithi pho uyekela. Oh besadlala ibhola lapha nabafana lapha lokho. Bakhona umthobisi. Khona umfana oyu referee nje adlala ibhola kuyahlekiswa kumnandi wona ukudlala abantu abazalwane kuyahlekisa. Referee ke lokho zalezi. Sekuthiwa ne penalty nje singayithola days manje. Babeka ipenalty. Dokushawa ipenalty. Wangama penalty emva kwalokho dokushawa ama penalty. Babeka ipenalty. Ureferee. Lo mfana wangakithi lo. Wayishaya ipenalty. Bayivimba. Sebomthoko sebe create something quickly. Uthi sizokwenza kanjani le penalty iphinde. Ngoba siyadliwa manje. But hayi Mr Ref, wo. Bungakayishaya impempe. Lo muntu ukhahlela ipenalty, befana uqashaya impempe mase khahlela ipenalty. Simply answer. Pho wayishayelana. Obefana shuthi angilinde, mawuthi kube wrong, uthi angishayile impempe, pho uyikhahlelele. Obefana amen alinde impempe. Nayi lethe ngilethwa yini la? Ngilethwa ile ntethe. Uma uJesu engakazasho lutho ngetithe, pho uyiyekelana. Mengashongo lutho akashongo ngiyeke. Then why you choose kuyiyeka pho engashongo lutho? Yabona umuntu mengasho lutho ngento. Akusho ukuthi yeke. Pho uyekelana. Mawusuyiyeka uthi khona kushini. Uthe yiyekeni. Why you choose ukuyeka utithe? Ngoba uthi wena akashongo lutho. Just akashongo lutho ngetithe uyiyekelana. Should mangasho lutho la endlini ngogeza, ngekugeza. Sabathi asho lutho. Wena njalo uthi uzogeza kufuna umuntu ofanele wena egeza ke manje. Okay, dlana ke manje. So we must know, Basara, this is a sacred things. Let's be closer. These are sacred. Must khuluma ngezinto sacred, sikhuluma nge-holy things. Mina ngikhulumisa kwababa ke la. Phela baba kuphela ngasho statements. Baba kuphela kodwa anginesi. Ngiya-understand umuntu onempi, osalistrahlisha, usafana wini impi yokuthibe. But yabona enginenkinga nayo or against it. You cannot be against the word of God. Ngoba nakho mhlawumbe unestruggle sana. Singabekisela sinethana endlini yenkosi izitsha iningi. Singanesana. Sithi hey no ndoda wina le iwine le. Iwine le. And ngiyakhulekela bazalwane. Uthi uNkulunkulu akusize. Yabona into mayikushikilisa esontweni ungabi against it. Yabona fana noma une challenge yama finances. Ngathi makufuna imali ube nenkinga nemali. Uzothi ayiningi kakhulu ezimali. No. Une challenge okwamanje yemali. Kodwa i-operate phela ibandla. Ngeke silinde manje uzwe so linda nini uzothola i-breakthrough manje. Shuthi sobe ama-programs ebandla azobe mini. Nami kuyenza ngingabi nayo imali, kufuna into esontweni engenako kodwa ngimelana nayo. Ngisupporta iqhubeke yenzeke noma mina ngibona amandla ayanginayo kodwa ipush yami ukuthi kwayiza kwenzekeni ngoba what if lo hlela eceleni kwakho usukhuluma kakhulu manje uyena obezosetshenziswa uNkulunkulu lento yenzeke ngoba lento yenzela umbuso hayi personal pain kuphela. Lento ivangela likho personal. Yabona ungathi ungenama amandla okwenza into usithi it's too much. Hey lezi imali, ayifuna njalo. Imina nginenkinga. Keep quiet. Instead support with your language. Inkosi ayisilekelele bakhona uqiniswe ngaphela siphusheni bazalwane. Kuningi ofanele sikwenza. Khona manje anisifuna ukukhuluma language extend indlu nayibona ayikho. Iphasika ngeke lingene la. Sifuna extend indlu ele phambili. Abanye bazokhipha imali, abanye bazofaka ukuthandazo, abanye bazofaka ilanguage. Nizwile ngithini? Ngithini? Abanye bazofaka imali, abanye bazofaka umthandazo, abanye bazofaka ilanguage. Abanye sifuna imali kubona, kufuneka nje ilanguage ukuthi sizoyiqeda lokho. Kumele washo njalo kwezwa nalabo abanye koze kuzwe nonamandla okufaka isandla. Hayi seyiqeda seyivala. Siyafuna manje ayingeke, indle engaka sayakha kanjani? Umuso wenza le ulozo kwenza le emisi yale phambili. Sifaka ilanguage. Siphakame sithanda.
Asigebisa amakhanda ethu asiphamise izandla sibonge. Baba siyabonga kakhulu uNkulunkulu uyaphila. Sibonga isikhathi esihle osinikeze sona. To come before you and before your throne. Siyabonga baba nangezwi lakho elisivula amehlo. We want to live in a very different uNkulunkulu wethu ngesambulo esihlukile. We pray ukube isitha singavumi siphazamisa izitsha ezingcwele. We choose to do what is good and right in your word. Zonke ifundise ngeke isinyelela. Nazo zonke izinto ezilwa nezinto wayimisa. Siphikisana nazo ngamandla egama likaJesu. Sivumelana ukukhuluma kwezwi lakho. Shall continue to do. Sizwile Nkosi revelation ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele uma sikhonza sititha senze isenzo sakomoya kunomthelo omude in our spiritual lives. There is a divine protection and blessings. Siyabonga baba ukuthi akungamandla ethu nekhwepha umusa. Siyakunikeza lonke udumo nesibongo kwelihle igama likaJesu. Amen. Ngicela sisondeze isidlo senkosi. While we are while we are still doing that, ngibambe enye into engithintile baba uMbovu. Ngivakashela enye insizwa ewumakhelwane wami lapha. Ngiyombona ke ntambama. Thank you. Ngivakashela insizwa ngiyibona ntambama ewumakhelwane wami lapha. Sesiyakhuluma naye. Sengikhuluma naye nje ilanguage ethi, "Hey, madoda phela fanele ukuthi nibuye nisondele kuNkulunkulu. Akukho right mse. Suba away ngempela nje. You need to get close to God." And sengibamba ngisakhuluma sithi, "Hey, mfundisi uqinisile. Yabona akukuhle ukuhlala uNkulunkulu." Usho lensizwa. Akukuhle ukuhlala ungenayo uNkulunkulu. Ngithi, "Hawu yeah, ngiyabonga mina. Uyibamba lento umuntu uzophila ephila impilo yakhe nje. Ungazicabanga ukuthi lento ephuma emlonyeni wakhe ungayibona engayifanele. Konke ngifuna ukunivezela. Sesiyakhuluma ngithi ya fanele nisondele enkosini manje. uNkulunkulu uzokwenza into enkulu kakhulu. Usethe mfundisi ziningi into engifuna ukuyi-achieve. Kodwa nje ayish ngiyabona manje uyashaya ngiyasebenza ngiyabona kune struggle. Ngithi ya kodwa uNkulunkulu uzokusiza. Sethe hayi. Kodwa ngiyabona mfundisi yenziwa yini lento. Yenziwa ukuthi mina ngikude noNkulunkulu. Secompare ke bekhuluma yena sethi uyabo kuba nje angakusho yena wakhila kodwa futhi akabi lokho enhliziyo yakhe sithi angakhila uthe mfundisi ngiyabona ukuthi uyakha kodwa sengiyabona indaba ukuthi mina ngikude noNkulunkulu. These people knows the secret of ukuba noThixo. Akasho ukuthi hayi wena mfundisi shuthi ke unemali eningi abazali uthi lesi sakhiwo esila kwakho ngiyabona manje uNkulunkulu osakhayo mina ngiyasebenza buka ngathi ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu asilekelele ibandla livula amehlo izwe liyabona manje ukuthi hey le yanto eyenziwa ibandla hayi liyabasebenzela lento yabo singavuma ukukhwitha kuyo ngalesikhathi umhlaba usuvuleka amehlo bamangazo ukuthi lo muntu sisebenza naye manje kodwa uachieve into esingayi achieve. The secret of altar. I'm praying for you. Never allow the enemy ikususe einsikeni zempumelelo yakho. You'll be shocked. Angikhuluma nomunye wamadoda nami siyaxoxa bala nje uyakhawuthi ubuye emuva uthi hey impostoli yayo masibuke emuva siyamangala sibona uNkulunkulu into ayenzayo manje look at sengithi ke if you remain yabona umuntu waba faithful wenza into uNkulunkulu athi yenze wamaphe kwesu akasiyi umuntu obangaqamba amanga. Sikhuluma ngithi
khona izinto ongathi uma ungahlaniswa umuntu la phansi athi akamchazele in details. Umuthi mfowethu yazi umusa kaNkulunkulu ayijet khonto omfihlela yona. Just God 100% God, nothing else. Lezi zinifundisa zona abantwana bami. Sinama evidence azo ezandleni. We choose that day senze isinqumo that I will never miss my tithe in my life. Even a single month. Even a single month. Never. Niyazi ama expenses akhuphukile, ingane ziyabiza and stuff. But the first seed must ithole kwi tithing. So sobona ukuthi kusala kwenziwa kanjani. Sale vale. Futhi akaze nje sibambe siyeke. Ngoba uNkulunkulu womusa, uma waba faithful wa loyal uNkulunkulu wenza imhlola. Abantu baze bacinga inyoka la ingekho khona. Kanti hayi, I principle. Baba one day said, this is for the first time I see a person or tither with appreciation yakhe. That's what wakusho ngalo lesi. Tither with appreciation. Kanti ushayelwa abazalwane umnikelo, usukhipha 10% wakho. Kodwa ngithi abazalwane bebenika mina ngithi no, akungithi ke uNkulunkulu benika mina ngabazalwane angithi. So income yami, why not? That thing, church, it's a secret. Ayihambi ngekhwepha lento. Principle. Once uNkulunkulu wakusiza waba faithful, wa loyal. Angisho ukuthi ngeke ungesikhathi ungabi nayo into oyifunayo. Even ourselves. Nathi sike sithi hey yazi kube kuyenza ngabe nginemali engaka. Nkosikazi akho 1000 okhona abantu mama ulutho. Uyidayise zonke imali zaphela bushushu. Ulutho. Okay. Kodwa akho kungabi nayo into oyifunayo ngaleso sikhathi usukuyifuna ngayo. Kodwa uNkulunkulu ebambe kanje ibalance athi lula. Kodwa lo mbusa uwi. Ubonje yaya athi kodwa lo mbusa awuzukuwa. Zize idlule lezo zimo kungene ezinye zenala, kungene eneutral, kungene engenalutho kodwa uNkulunkulu awubamba umbuso. Kana kube khona ekukhulumelayo. Noma usothula. Baba siyabonga nasi isidlo senkosi. Ngomzimba kaJesu isign there no power lokuthi you died on the cross for us. Wanikela ukuphila kwakho okwakukulunga. Wathatha ukuthi kwakukufa. Baba na igazi lakho lesivumelano esisha. Le imemezela ukuthi we are no longer uNkulunkulu wethu ongcwele, sinners, and we are no longer cursed. Ukhondo lemndeni yethu lehluleka kwakho kwegazi lethu. Nokufa kwethu ngegazi likaJesu kwakhanselwa. Siyamemezela ke namanje. Siswile ukungena kule nkonzo. Baba wethu namandla onke. Uba nokuphila okuphakade kuwe. Siyabonga baba ukuthi uthe ongadli mayakha uphuza igazi lakho akanakho ukuphila. Siyabonga baba ukuthi simemezela life and life abundance and life eternity. Thatha udumo lonke ke Nkosi samemezela in Jesus name. Amen. Isidliwa abazalwane nabasindisiwe asebebamukelile uJesu njengenkosi ngoba singcwele. Abazalwane abaphilayo ivangeli. Umzalwane osenezimo nezinto nezono azaziyo angakayihlambuluka enkosini. Akuyona ijudgment. Kuthiwa ngokwezi kusafe ukuthi wahlukanisa umzimba wenkosi. Kusuke ngeyona into yokwahlulela ukwenza ungafani nabanye. But kusuke kwenziwa for your own protection. So it's safe for you. Kodwa akusho lokho nto uyayijustify ngalokho. Lungisa indaba yakho nobudlelwano bakho nenkosi. Makukhona into oyaziyo, why you stay with something that you know? Why don't you take it to Jesus and wash yourself and live a life that is confident? There's no need for you to condemn. Uzubona sathi awufanele uzungangena seyinkonzweni njengalezi. Because you think that you know. Fix up your relationship with the Lord. Udlelwano bakho nenkosi kube buhle ukuze ukwazi ukungena kuzo zonke izinto ezisacred. Somebody say amen. So bazoseva abazalwane. Ngicabanga ukuthi kuzobacela sihlaleni phansi uzoseveke kahle. Ngicela size sipheleleni ke bathandana. Ngicela sithi ukusheshsha ngoba isikhathi sengisebenzisa kakhulu.
the shadow of His wings, we are kept. Under the shadow, Under the shadow of His wings, we are kept. under the shadow, Under the shadow of His wings, we are kept. under the shadow. Under the shadow of His wings, under the shadow of His wings, Holy Spirit. Of His wings. In case bathanda kakukhona osale ngemistake ongangena ngehlweni senkosi, siyacelana ukuthi indicate ukuze abasala naban7 under the shadow. Baba siyabonga ukuthi wenza umhlatshelo kwabakanye, waba umhlatshelo kwabakanye, kwakuthethelelwa kwezono zethu, kwaukuphila kwethu okuphakade. Namhlanje ke Nkosi sesiyaza wakho umphefumulo wethu ugcwele kakhulu ukubonga, akekho njengawe nofana nawe. Thatha udumo lonke nesibongo in Jesus. Cela sime ngenyawo zethu sisuse itafula so lethu umnikelo lokubonga, but before umnikelo lokubonga Moya ngcwele uyabeka emoyeni wami ukuthi kungenzeka ukuthi kube khona umuntu namhlanje othi impostoli mbuyazi before you close the service ngiyafisa ukumukela uJesu unikele ukuphila kwami enkosini. Cela sime ngenyawo bazalwane. Cela sime ngenyawo. Ngaphandle kwabantu abadala masebe ngasenzeki it's fine. Maybe khona umuntu othi impostoli I want to give my life to Jesus. Ngiyafisa ukunikela impilo yami kuJesu. Ngiyabona ukuphila ngaphandle kaNkulunkulu akwanele. Maybe now usho njengale yansizwa
Ngabe ngikhuluma naye izolo uthi hey yona impilo ngaphandle kaNkulunkulu ayikho right. Maybe now you come to decision and conclusions. Yokuthi hey impilo yami ngiyafuna ukuyinikela kuJesu. Ungaphambisa isandla sakho la ukhona ngeze umkhuleko wokuvala. Angifuni ukuba necala lokungavula ithuba enkosini. Because ngathothi kukhona umuntu othi apostoli Mbuyazi ngifuna ukuyinikela enkosini. Ngimamukela uJesu ngikholwe. Futhi ngikholwe uyena yedwa. Impilo yami ishintshe. Mawukhona ngaphambisa isandla senze umkhuleko wokuvala enkonzo nawe. Singahlukani siye emakhaya kube mnandi kithi siyakholwa. Kanti umphefumulo wakho uyakhala ukuthi hey laba bantu kube banikeza ithuba. Ngabe impilo yami ishintshe. Lift up your hand where you are. Lento ayidinga ama emotions, idinga a decision. You need to decide to come to Jesus. And He's faithful. He never said no. He is Lord. Uma washintsha impilo yethu, how much more you? Asikebisa amakhanda sibongile ke Nkosi. Lonke udumo lukufanele lungo lwakho nesibongo. What a wonderful day we. Thank you for teaching. Thank you for your word. Thank you for the whole service atmosphere. Sikuzwethu uNkulunkulu. Phakama ke njengobaba in Jesus name. Amen. Siyabonga kakhulu bathandakayo. Ngicela umntwana lo wasengulule okukhuluma ngaye babuhlungu nemsondeze ngimthandazele. Oh akekho. Oh okay. Ngicela siphamise izandla bazana umuntu akawuthi udukile. I don't know what happened. Ngale kule preaching point yethu esengulule. Ngicela sithandaze. Baba ungcwele. Siyakhuleka wena uNkulunkulu okwazi onese likwazi ukubona umuntu ekishema emajukujukwini. uAdam wamemeza esehlane wasabela. Same power and anointing simemeza ngayo Nkosi. Lo mntwana asabela report ekhaya. Baba wethu ongcwele noma yimuphi umoya ohlutha abantwana obalahla